Matomela, yeah. Ngithe yigaqa elibomvu elavutha umlilo. Yeah. Imbazo ebukhali ngasekuphathweni. Isihlahla eside sakhula sadlondlobala kwamangala amabomvu ngaphesheya koThukela, kwamangala abamhlophe abelungu. Ingungumbane ekhuza ihlange ngokuhlaba iy'nhliziyo zabamzondayo. Elandelwa idwala elibushelelezi, isilo esinga idwala elibushelelezi, isilo esimehlo mabili esabo kumuntu maqedana afe, inyathi empondo zibomvu eyamthwala uMacingwane yamthwala ngazo zombili. Isikhukhula sikaNdaba esakhukhula amadoda sabhekisa kwelaseMampondweni. Naku lapho ngimthanda khona esebheke kwelakithi eCedarha. Isigidi sezulu esaye saqhuma ezintabeni sabuyisa abafazi ekuthezeni. UMashingizela ngokushiya impi yakhe ezala ubufahlafahla bungobakithi eNkonyeni. Udwenjana lwentonjana zakwaSompontshana ezashaya udwendwe zilubhekise kweliseHawiki. Indlulamithi edla kwezinde izihlahla, indlondlo edla ezibayeni zamadoda. Umcamelo olala amatshitshi namajongosi, unodumisela undi nokhahlamba, ezala umcondo kaZimilele, ingcingcwe enhle ephuza kwezinde iziba ngoba mayiphuza kwezimfushane umlomo ubuya nodaka, ezala usodidasi odida wayewadida abamhlophe abelungu, umdidile umshangane kwabakatutu, inkunzi edle ngodla ugamkane kwabasemaphephethweni, yayamthatha umkolotwane yamfaka ezinkwazini zomfula. Unkonkane obovana odle ngokujamisa ngaphezu kwamakhanda amadoda. Inkunzi enhle ngokuthanda izithombe.